mhlambe yini ke ngaze ngiyenze ukuthi ngikwazi ukubona mhlambe khona indlela enichecka ngayo noma ngiye clinic noma kwenzakalani ukuze ngazi ukuthi ngikuphi la engikhona manje. Kubaleka kakhulu lokho ukuthi elekonyaka ungumuntu nje even awuzuzu right just uhambe nje emtholampilo ufika ukuthi ngicela nje ni check umchamo ufika uchame nje kuyinto ama dipstick lapha yana bafike bafake babone ukuthi kwenzakalani mabe kukhona ongabona angabangakuboni kahle bazobe sebethatha kumchamo omncane bahamba use lab bawucwaninga ukuthi ngabe ikhona nenkinga mhlawumbe xa seyibuya kunenkinga bathathe namagazi ukubona ukuthi akhona naye izinto ezithe ukukhuphuka lapha egazini kodwa kubalekile ukuthi elekonyaka njalo ngonyaka ingakumbi abantu abasengcuphekweni wokuba ilukunjani wezizwe ukuthi ekhaya nje khona wayenazo siyazazi ukuthi ukhona wayenazo ekhaya like for abantu abanoshukela abantu abalukhunjileyo abano BP nabantu abaphila nesifo esandulela ingculazi nelukhunjana nomuntu onefamily nje one family history elukhunjana yenkinga yezinso ngabantu abase high risk labo ukuthi balukhunjana. Even the young group, they need good balukunjani ba solo be check. Yeah.